kuzofika isikhathi la izinto zakhe zibe phansi khona. Angithi yabo ukuthi umsebenzi awutholi, ama-gigs awekho, bese kuba lula ukuthi uyithole ukuleso simo esikhuluma ngaso manje. Kodwa sibabonile abantu abaphumelele abanayo yonke into nabo bedlula kule nkinga le. Yabo ingakho ngihlezi ngitshela ukuthi abantu bathi umuntu athi kanjani mfowethu wena sikubona ku TV mfowethu uyacula yonke into uhamba nemoto esiyithanda u-right. Ngithi mfowethu izinto lezo awukhulumi ngami, ukhuluma ngezinto ozibonayo, uyabo. Awuma kuthiwa abantu bathi okomhlaba futhi okomhlaba kuyosala. So into ebalekile ukuthi unese ubuwena ngaphakathi nenhliziyo yakho. So ukuthi umuntu umbone ecebezela ecoba uvaseni ecebezela utshethe yonke into right, inkinga we learn to not dress our problems, yabo. Inkinga zethu siyayifihla ngazi impahla ngingabonakali, kodwa thothi ebusuku awulala ubazi ubuthongo, udinga ama sleeping pills ukuze ukwazi ukuthi udlulise. Mina bengingabazi ubuhlungu bokulahlekelwa indodana because akazi ngidlule lapho. Kodwa after sengiplane nama plans ngenza lokhu nalokhu ama preparations and ukuzumeka kube ushaqwe into kanje ingane ibe khona bese vele nje bese vele ukuphefumula akubi into ekhohleka kalula noma kubi isithombe esisukayo, yabo. Ngiyabona ngisho ukuthi mina as much as abantu bathi ngiheartless ngalokuthi mina as much as kwaba buhlungu semncane, but I'm kind of glad ukuthi ngasho abazali bahamba ngisemncane kakhulu, ngisabhayiza nga-understand lutho ngoba kube bahamba sengimdala ibond, because as more khula ibond iba strong, kuba nzima kakhulu to let go of something that you are already, it's part of your life, kufana nokuphefumula. So umuntu mayikuncisha umoya kuba nzima yonke into, you understand. So ifana kanjalo ukuluza umuntu osune bond naye. Kodwa all in all iqiniso bafethu ukuthi umuntu umbone right akusho ukuthi u right. The only way ukwazi ukubona ukuthi noma ukuthi umuntu right, munike ithuba ukuthi akuxoxele, khuluma naye. Abantu angazi noma khona isimo esenzakala kuma university lately, ingane they committing suicide. Kwenziwa yini lokho? Because ayekho umuntu othi I've went through this, ngidlulile kule nto le, ngoba ikubambile nawe ungadlula kuyona. Wonke umuntu they wanna be cool, akekho okhulumela ingane. Ingakho ngithi mina kulungile if I have to ukuthi ngifoste ngenkani into ukuthi ngikwazi ukukhuluma, as much as ngifila ngathi sometimes abanye abantu abafuna ukuthi ngikhulume ngakho, ngoba eqinisweni kosuku sibaningi. Mina ngintshela right now 80% of all of us sonke sinenkinga eziphekwa amandla, ubona ngathi le nkinga kusho ukuthi mina kusho kadalele nje ukuthi ngizogqilazeka, kanti akulula, akunjalo. Kodwa uma ungakhuluma nomunye umuntu uzobona ukuthi actually sinenkinga common efanayo, yabo. Ingakho kunengoma engayenza yaproducer uBulo, igama layo ngiyashona. So le ngoma le yona addressa kakhulu lesimo lesi ukuthi hey, yabona nje angikho right, ngifila ngathi ngiyashona, kodwa ngiyasaba nokuntshena, because ukuntshena kwami ngiyangijudge ukuthi artist are you not supposed to talk about that, lento le ayikho right, uyibrand ibrand kanjani. Ngizothi kube ngakhuluma mangasekho, kodwa mangikhuluma nithi angithule ngoba akukho right, it's not akufanele. Why umuntu kanje wena ukhuluma ngalento le? If ngingakhulumi ngane ngizokhuluma ngani? Ngoba ingane out there, ingane zibukela kuthina. If thina sifuna ukuvala umlomo sikusho ukuthi asibi 20 isibone esihle emphakathini, siyadlula nje senze ukuzokwenza imali. Mina wami umculo akusokwenza imali, wami umculo ukuthi ngikhiphe into engaphakathi kumina ngiyibhodlele phakathi engomeni.